at least wena prior musakhaliswa yi-7,000, mina ngaluza umholo wami, ngaluza nebonus ngenxa yokuluza focus. It was 2013 Plomeso wethu ngaleso sikhathi. Esowethu kunendawo kuthiwa kusendofaya ishisa nyama le iyagcwala futhi special mangama weekend kuyagcwala kakhulu and ziyakhipha kuba nama celebrity. Okay, Friday ngisayo wathi ngisikhiphe just nje ngiyoshaya 2 beers because nelanga lalishisa ke ngithi ngizoshaya 2 beers bese ngibuye endlini ngizolala because kuzomela the following day ngivuke ngiyephinga emsebenzini. Okay, mangifika lapha endofaya angisidlalele ngisithengele thu ngisidlalele nje lapha na bese kuza uCherry kimi ezothi lo Cherry ebhuti wahlala uyi1 yini obathanda nabantu. Ngithi mina no, ngiyabathanda abantu just ukuthi manje angijwayele umuntu la. Ngithi hawo mina bengithi abathanda abantu, hayi sihlale nje sixoxe sigcine sesazana kangcono ke mina naye sagcina sesiphuza sonke. Okay, late mase kumele ngibuyele endlini kayi ngishaya khona nalo Cherry ngendlini uyolala endlini. Okay, masifika endlini ayonke into ihambe kahle, silale. Mase kufuna ngivuke ekseni phela akukho ukuthi umuntu uzomxosha ngoba manje mangizomkhipha lapha ngomnyama like kusemnyama engabanjwa nangodzodzi lapha